Mlalelo wami, ngiyakubingelela kuphi nakuphi la ofuna khona lo musi njengamanje. Ngiyacela-ke ukuthi wenze nje. Kuno-part 1, part 2, part 3. U-part 4 lo. Iyaqhubeka indaba. Nalana ayikakhombisi ukuthi siyaphela. Okuchaza ukuthi sangaqhubeka. Wena njengamanje njani-ke? Press subscribe button, upress u-like, bese uyayilinda ividiyo. Iziphele bese uyakhomenta. Uma ukuthi usele, hamba uqala ku-part 1. Uzobona nje ngey'thombe zakho sisi, angeke ngisakwazi ukushara amalinki asemaningi kakhulu lamaphathi, kanti futhi abantu uma ukuthi ulowile usilandela isitori ufuna ngabe usuyazi ukuthi kunento kanjena. Mina nawe asihlangane kwi-comment section. So ngithi kuyo yonke into esivumelane ngayo, wena udecide ukuthi ungifakele 2.5. Phela le insult kahle kahle. Uyangidelela nje, uyangithuka kahle kahle. Emalini engaka uzongifakela 2.5. Uthi angimenzeni uthi 2.5. Uthi angimenzeni. Athi Thandeka, ngiyazi ukuthi ngifakele emalini, ngicela ungibangele isicefe. Ngizokunikeza imali yakho, uyezwa na? Ngizokunikeza imali yakho. Ngiyazi ngiyakukoloda. So asikho nje isidingo sokuthi uloku ungirasela ungibangela umsindo. Ngithi kufanele ngikurasele phela ngikubangela umsindo. Mina ngibhalile incwadi. Wathi angisarende indlu. Uzokunikeza ilona imali yami. Uzongibaya off endlini. Ngoba uthi le ndlu lena izosayela umntwana, ucabangela umntwana. Ngithi kufanele phela ngikhulume ngendlela engikhuluma ngayo. I was not expecting mina u2.5. Yezwa na? Athi ngiyazi ukuthi ngiyakoloda and uzoyithola imali yakho. Uzoyithola imali yakho soon. Hayi ngibona ukuthi le ingaphezulu kwami and ngiyazuzwa ngiyacasuka. Ayisihambe ke izinsuku, sometimes uthothi ngiyastaka nami. Cabanga phela impilo bengiyiphila eDurban, kwamele ngi-adjust manje la ngikhona. Sometimes ngiyastaka ngezinto zabantwana, bashintshe izikole abantwana. So ngizoba yimi futhi engiphinde ngimfonele. Ndoda, imali yendlu ke ngicela ungifakele imali yendlu. Abo mangistakile ngifuna ukwenzela abantwana izinto. Ngicela ungifakele imali yendlu phela. Ngizoyifaka. Mase ukuthi ngizomfonela kilanga lonke ke lapho ngingastophi, yilapho uzobona khona ke afake noma u10,000. Nalo 10,000 uzophuma sekuliwa. So kube yileyo nto leyo ukuthi imali ikhokha kancane kancane and uyikhokha kancane kancane nje kuyaliwa njalo mangizoyifuna nje hayi kuyaliwa indaba okudlala. Yezwa na? Ayikufika isikhathi sokuthi ke ngithi I know what, as for my peace, othi ngiyekele le mali esele kuye, ngizame mina ngizimele ke manje ukuthi yabona manje ngazi ukuthi akekho umuntu engimbhekile and le mali bengiyithembile ukuthi ngizokwenza 1 2 3 ngayo le ndlu le ayikho. Othi ngikhohlwe ngayo nje ke ngifocus manje ekutheni ngisibuild mina, ngizama ukwenza imali manje. Yabona? Hayi ukuthi kusenjalo awungaqala ngadayisa ke, ngadayisa impahla, ngadayisa impahla. Mangilo ngiposta ngiyodeliver impahla, one day a comment ku status sami. Angithi asikhulumisane all in time esikhulumisa ngabe mangifuna imali yami. So abone ngipostele ngelinye ilanga ngiyodeliver, ngiphethe nje iplastic eminyama ngiyodeliver. A comment ku WhatsApp. Athi hayi uyaphusha nkosikazi, ngiyabona uyaphusha. Ngithi hayi ngizothini? Kumele ukuthi ngiphushe phela. Angithi wena unqabe nemali yami. Angithi unqabe nemali yami, kumele ngiphushe phela. Ayikho into engizoyenza. Athi ngiyabona uyaphusha, phusha ngempela. Ngithi okay, since usofonile, ufonela ukuthi nje uzongitshela ukuthi uyangibona ngiyaphusha. Imali yami le yendlu uyiqedezela nini? Unginikanye nje yonke imali yami. Ngoba futhi okokuqala le mali emawulo ungile ama piece kanje, mina ngizogcina ngingayibonanga into engizoyenza ngale mali yendlu. Ngizogcina sengidla because yini u10,000 and no 10,000 sometimes uphuma kuliwa, sometimes uphuma u5,000. Uyayizwa into enjalo? Ngithi yini ngizogcina ngingayibonanga impela into ekumele ngiyenze. Kanti le mali mina bengifuna ukuyithatha ngenze something, ngi-invest something ezongenzela, ezongigeneratele income. Athi hayi ngifonela ngaloko, mina ngifonela ukuthi nje ngizokuncoma ukuthi hayi mfowethu umuhle futhi ngiyabona ukuthi uyaphusha. Ngithi kufanele phela ngiphushe mina, ngithi ngiphushele ingane zakho. Kufanele ngiphushe. Mina can't afford ukuthi ngibheke imali yabhasijone kuphela. Kumele ngiphushe. Athi ke ungisendele izinto osidayisayo. Mhlawumbe nami ngakhona into engingachuza lapho ngikusupport.
Ngithi hayi ngayijabulela-ke i-support ngayijabulela. Endlu-ke igcina nje ukuthi akaphumele obala uma ngimbuza ukuthi ulongitshela ukuthi hayi ngizokubhadara imali yakho, ngizokubhadara. Uloke ekhipha lo ma 5,000, 2.5, 10,000. Sihambe-ke isikhathi kufika ukuthi manje athi ngisacela ukuthi ngizonibona. Ngicela ukuzothengela abantwana impahla. Hawu, kungixake lokho ngithi after isikhathi esingaka umuntu ethule usefuna ukuthengela abantwana impahla, kwenze njani? Ngoba phela akasupporti, akabhadari imali yendlu. Yini le emsheka kangaka ukuthi nje athi uzofuna ukuthengela impahla abantwana and yena uwele ngokuthi eze ngapha eJoburg. Hayi futhi yimi lo yake ngivuma ngithi no it's fine. Athi ake ngicela ungipick up e-airport ngeza. Ngifuna ukuthi seshopishela abantwana impahla. Ngithi okay no it's fine. Nangempela ngisendela ama details e-flight yakhe. Afike ngiya futhi ngayi hlali lafika e-airport ngimbingelele. Ngifuna ukumfunda eqala ukuthi like ingqondo zakhe zikuphi yini nje lento emsuse eThekwini ukuthi eze eJoburg manje. Ngifuna ukubheka ingqondo zakhe. Hayi kunjani ngiyaphila? Hayi mina lo ngimhaga hayi ngizwe ihug yakhona ukuthi iba tight. Hayi bese ngithi move back. Uyabona? Because angifuni nje ukuthi atshele ukuthi oh okay. Ngithi move back. Sambe esemotweni. Thathe ke sendlini ke ayafika abantwana bamjabulele. Daddy wara. Ngilinde ke phela mele asitshele phela ukuthi asambeni. Oba angizimisela ukuthi azolala la endlini. Uzothengela impahla abantwana mele ajike. So ngibuza i-flight yakho what time? Athi ngisazoyichecka mana angikho sure ukuthi what time. Ngithi okay ke singahamba ke sothengela abantwana. Hawu ngifika nje angaphumuli nokuphumula songitshela ukuthi simele khanje. Angithi into oyizele la. Angithi into oyizele uzothengela abantwana impahla. So yini ekumele ngiyenze ke? Hathi ayibonga usahlala. Ngihlele endlini. Nengane ngisajabulela izingane. Angingaspendi nesikhathi nangonkosikazi wami. Yo. Athi mayesho njalo ngizwe inhliziyo yami ithi si. Shona phansi yazwa na? Ithi si inhliziyo yami. Athi angaspendi ngisho nesikhathi nonkosikazi wami. Abehlala nabantwana ke ehlala nabantwana kube mnandi. Ngibona athi mina ngisafuna ukuphumula. And ngiyabona mina isikhathi manje koshawo 1. Koshawo 1 and ama malls ayavala. Ngithi okay ufuna ukuphumula sizoya ngesikhatsini emall. Athi no sizohamba man. Stress sizohamba. Ayike. Athi ucela ukuphumula ucela ukulala. Yo guys ne feeling nje ukuthi ngimdirect kwi bedroom yami. The feeling ukuthi ngimdirect bedroom kwangathi angazi ngiyakhiphani. Ngithi ungayolala ngale kamerweni ngoba nje ulethe makasibanibani nkosikazi. Leyo nto leyo. Angifuni ukukhombisa abantwana ukuthi manje abona ngicasukile. Imdirect ngithi ngahamba ayolala. Afike alala ngihlalele e-sitting room. Hawu after 30 minutes Thandeka ngithi yebo woza ngapha phela. Okay. Ngithi hayi. Athi hayibo manje singizohlala ngadwa nje kwi-bedroom manje. Ngibe nginomfazi. Ngithi usho ukuthini mawusho njalo? Usho ukuthini? Athi ngisho ukuthi like ngicela unkosikazi wami eduzane kwami. Guys. Yey. Thatha ifone ngeze ngizohlala eduze kwakhe. So mangihlala ke eduze kwakhe ngibe busy ngefone. Athi hayibo manje uzoba busy ngefone ngila. Ngithi usho ukuthini ukuthi ngizoba busy ngefone la? Ayinto uthe ngizokuhlalisa. Ngizokuhlalisa ke manje. Ayinto uthe ufuna ukuphumula futhi. Waye ungalali mina ngizohlala eduze kwakho. Ngithi ufuthe angizi la ecamereni. Athi angithinta ngithi nope. Not this time. Angizazi indlela zakho ozihambayo and nje I can't just ukuthi nje mina ngizinikele ngomzimba wami. Angikwazi nokuthi ubekwe yini la. Mina I thought ukuthi uzothengela ingane impahla. Athi hayibo sizoyikhuluma indaba yengane sizoya emall sizoya. Athi uyasonela ngithi nope. Guys
ngangaba proud ngami, yezwa na, ngaba proud ngizuza ukuthi uyabona manje Thandeka uyile nkosikazi ekuthiwa iyakwazi ukuma, uyezwa na. Athi ukuthi ngathi nope, anhle ngangisukuma, ngathi siyaya emall noma siyi, athi siyaya. Wabona ukuthi futhi ngishintshela engqondweni, ngasuka ayohlala futhi e-sitting room. Ezwa na, akuthi digi, akuthi digi, uyayibona, akuthi digi. Ahamba ngohlala e-sitting room, ngizwe ngaye sethi lungisa ingane sihambe. Ngathi hayi silungile, asihambeni. Ngiyabona ukuthi ushintshela ubhutiza, ushintshela lento ebeyifuna akayitholi, ushintshela. Angitshela ingane ngathi asihambeni siya mall. Masifika ke mall, ingane zithayo zifuna ukudla, singene ke eWempi, hlale phansi. And la etafuleni ukhuluma nengane kuphela, ukhulumela uxoxa nabantwana bakhe kuphela. Eyakwamase ebuka intombi ibhizi ngefoni yayo, ibhizi ngefoni yayo intombi yamasoboko. Athi ke manje abantwana sizobathengela kweyiphi shop? Ngithi no, any shop le uzoyi-afforda wena singaya kuyo, akunankinga, any shop nje singaya kuyo. Ayi makuthi athi ayi masiqeda ukudla athi yo, athi abe busy ngefoni, a-check ifoni, oh iflight yami iyasondela and ngiyahamba ntambama, iflight yami ngu-5. Ngithi ayi asihambeni ke siyenze shopping, ayi sidle. Mangabe kumele sisukume ke manje siye shop sekwenza i-shopping, qonda ukuthi hayi man sahlala sa-enjoy ispace nabantwana bakhe. Azathi hayi ngizonifakela imali ngoba hayi mina ngiyavulapha ukuthi ngilokhu ngizulazula emashophu, ngizokufakela imali uzosala nayo ushophishe nabantwana, angifuni ukuthi ngisale kwi-flight yami. Oh okay, hayi ngiwangitransferela ke mina, I don't mind ke, ngizokuthatha ngiyokudropha endlini while ulinde flight yakho, mina ngibe ngishophisha nabantwana. Athi ngihambise endlini, ngifuna ukuphumula kancane. Sisuke eWempi sibuye endlini, asigange sishophishe. Afike endlini alala umntana abantu. Ngesikhathi sike se-flight athi cela ngimhambise e-airport, isikhathi sakhe sishayile, ngimthathe futhi ngimhambise e-airport. Ayikaklokhi imali njalo yabantwana yempahla lathi azothenga, asuke eThekwini athi uzelela eGoli uzothengela abantwana impahla, ayikaklokhi. So mangiyamshiya e-airport ngithi i-transfer uzoyenza nini? Athi no, ngizoyenza. Ngithi okay, ayikefika isikhathi sokuthi sibhabhayisane, bye bye. Ahambe. Uye loyo uthande kulo ke bheki ifoni. Ngiyabheka ke manje iflight ukuthi okay manje ufikile phela eDurban. Fuzabe imali yangena manje. Yabona? Imilo yangithatha ifoni. Hayi, hambe kanjani? Hayi ngihambe kahle mfowethu. Ngithi okay, hayi ngithi mina hayi siyabonga ukuthi ukuzile uzosibona. Bengichecka la bengakabone imali usoyifakele. Mhlambe bese uyenzile yini? Athi cha bengakayenzi, ngizoyenza manje. Ngithi okay, sibongile ke nabantwana bathokozile ukuthi bakubona, siyabonga. Kubalekile guys ukubonga namathuku ade kangakanani cause nabantwana dala bemgcinele. Athi ngizoyifaka khona manje imali. Kulalwe no money, ayikho imali yabantwana yempahla. Kuvukwe endoda, hayibo nguwe nje usukelile wathi uzothengela abantwana impahla. So kwenzakaleni ngendaba yemali? Because angayitholi. Kuphelele kuphi indaba yemali? Athi ngizoyifaka, ngisuke ngabambeka nje ngaba busy. Ngithi oh okay ke ngizobona ngawe masuyifaka ke leyo mali. Zahamba insuku, zihamba insuku, ayikho imali yempahla. Ngesithulele ke futhi qhubeka ngokufocusa kimi. Nawe then ngifone ngicela imali endlu, ngifakele imali endlu, ngizokufakela.
kube ilento le ngizokufakela ingangeni, ngizokufakela kungena u5,000 sometimes, kube ileyo nto leyo. Asafika isikhathi sokuthi athi sacela uze la eThekwini, ngifisa ukuthi ama-families ahlale or kube khona into esidlungisayo. Ngithi okay, mawufisa ukuthi ifamily yami ihlale kuzomela ngibazise phela nasekhaya and ngi-arrange ne-transport ukuthi basuke ekhaya beze eThekwini, understand? Athi no, for manje nje ungeza uyi-1, ufuna sihlale phansi sikhulume, ngoba phela kulo ba on and off wethu ngiyamtshela ngithi mfowethu ngicela ungikhulule, uyabona? Ngoba ekhaya mina bazi nokuthi usowangiyeka, ngicela ngikhululeke nje ngokusemthethweni, ubachazela ukuthi hayi so waqhubeka nempilo. So bekukhona leyo nto leyo athi nayo hayi futhi awukwazi phela wena ukuthi ungaqhubeka nempilo, uyabona? Ukwazi sometimes athi qhubeka nempilo, yabona into enjalo, on and off. Mayeze imvukile qhubeka nempilo, mayeze evukelwa lothando unkosikazi wena. Ngithi ngiyafisa ukuthi lo daba leli ngilibeke ekhaya, into eyenzeka phakathi kwethu. Athi hayi ngicela uze ke sizobabiza umalume, but ke ngicela uzohlala nawe phansi. Hayi ngiye ke eThekwini, ngithi mangifika eThekwini ngifuna ukuzwa story. Athi mfowethu nginawo amaphutha kakhulu and I'm not proud ngezinto engizenzayo, ngiyaxolisa. Ufisa ukuthi mhlambe if ukhona indlela esingayilungisa ngayo, I'm even willing ukuthi siye kuma counseling. Ngithi okay, so ucabanga ukuthi singaya nini counseling? Athi no, even namanje singahamba. Okay, yithi laba yami sihambe ke siye kwi counseling ePinetown. Sifike le kulo le couple le, hayi ke khulume story sami leyo nto leyo. Hayi okay, hayi masiphuma lapho kuphosa iphume ngathi khona ke into evuselelekayo, izinto enjalo, kuba ngathi khona into evuselelekayo. Hayi mfowethu ngizwile into okhala ngazo. Ngithi hayi nami ngikuzwile into okhala ngazo ukuthi yini izinto ezenza ukuthi wenze lezi zinto lezi. Nami I will try on my side ukuthi ke ngilungise, ngi-understand kahle ngoba phela into okhale ngayo ukuthi mina benginga-understand indlela orana ngayo ibhizinisi. So ngizozama ukuthi manje ngi-understand uma ungitshela ngama-meeting, yabona? Athi ke nami ngiyaxolisa ukuthi nje isikhathi sibe side kangaka, kumoshakala izinto kangaka. Hayi ke kuthelelwa namanzi ke. Thema kuthelelwa namanzi ke, hayi futhi kushifa isikhathi sokuthi ngibuyele eGoli. Athi mangibuyele eGoli bese ke mangisathule kanjalo nje siyafonelana, sometimes sifonelana into ecizelayo. Ngibone isithombe engisandelwe sona ke somntwana wentombazana. Ngibuze thiwa ifana nobani lengane le? Hawu mangithi ngiyibheke, ingane le ifana nengane yami intombazane. Yema. Ngithi ingane yakwami le, izinto enjalo. Ngithi ingane yakwami, afake i-emoji ehlekayo. Ngithi ingane yakwami le ifana nengane zakwami. Yekabani? Athi ayisobinde sikhulume. Hayi ngiqale ke manje ngibitopitose. Sengisindelwe ingane yentombazane manje, bengaze yomfana and